Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi, impunga yesintu, umshana wakwaNgcobo Fuze. Omashiya amahle sengathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo, kaThumla Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina mbukeli wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV. Namuhla ke angihambi ngedwa. Ngihamba nensizwa la eke yafika eMphelandaba, yafika kwimpunga yesintu kwanqanqazela umhlaba. Mfoka Khoza. Baba lapha ngathi khona ngazi igubha amabhohle. Hayi siyeza lapho Mfoka Khoza. Siyeza uthi lapho ngoba ile ngifuna ukuthi sizothinta khona ungangitatazeli. Ngakutatazele. Phela ngeke watatazele. Makukhulunywa ngomfoka Khoza. Makukhulunywa ngomfoka Khoza, kukhulunywa ngobani? Ngicela mnethu ukuchaza ukuthi umfoka Khoza ubani, udabuka kuphi, umfoka Khoza ubalekelela kuphi abantu, umfoka Khoza umfundisi, umthandazi. Sesike sibone manje ukuthi umuntu uyinyanga aphinde abe umthandazi. Inyanga mthandazi. Ngifuna ukuthi umfoka Khoza asithatha sibeke aphinde futhi asikhumbuze ukuthi wathwasa noma wathwala. Umfoka Khoza lona phansi empangeni uma bizwa ngekhwele eMphelandaba ebsabele phansi le kwela sempangeni Kunjalo. Awumabhukuda neingwenye ephuma ephila ufisho omkhulu odlabanye ofishi Awusuka madoda. Angazi mkhulu ukuthi seziningi lezi ibongo mase ithintana ezaseMphelandaba ayikho futhi inyanga owake wayishutha yake kwathinta ukuthi akubizwe iMphelandaba. Nala sikhonza khona umqalo wendlela uyedwa. Imina ngayiqala lendlela ngithokoze emkhulu ngitholakala empangeni. Yeah. Elokishini lapha ya eNgwelezana. Umkhulu Khoza ukhulele nje empangeni, ngikhulele empangeni ngafunda eKudonseni primary, ngafunda eSibhakuza high school, ngafunda University of Zululand, ngaqeda lapha i-degree ye Bachelor of Tourism, ngenza iPGCE khona University of Zululand, ngaqeda lapho ngaba uthisha futhi khona ezikoleni zasempangeni. Ngokwelapha ke mkhulu ngilapha nje ngemithi. Yeah. Ngiyinyanga esakhula ekhulayo umsebenzini wehlozi, emsebenzini wethongo. Ngilapha ngemithi izinxabo, amaxolo, amaqabunga ngibese ngixubanda kuye ukuthi ke ngifuna ukwenza ini. Ngiyibooster ke imithi, ngiyibooste ngeyilwane ezasekhaya edliwayo nezingadliwa kuya ngokuthi ngenzani. Ezasemanzini olwandle edliwayo nezingadliwa, ezasentabeni edliwayo nezingadliwa. Ukwelapha kwami hayi ngiyangithanda, ngiyalulapha usuku. Usuku nje. Umuntu methi ngiyecaleni kanti icala linosuku. Ngiyalishaya icala. Mfoka Khoza, kunomuntu la ozoba nombuzo alandelele inkulumo yakho oqeda kwethulo ukuthi uhlanganisa amakhambi bese kuye ngokuthi uzokwenzani. Amen. Bese usebenzise izilwane ukubooster lemithi le. Wabusa ubalula ukuthi izilwane ezifuywayo ekhaya, izilwane ezidliwayo, izilwane ezingadliwa. Uzobuza ukuthi umuntu uma uyibooster lemithi le ungabe mhlambe uyibooster ndlelani? Uyibooster ngamathambo azo noma ngezicubu zawo? Kuya ngokuthi ngifunani. Kuya ngokuthi ngikhandani. Mangachaza kanjalo. Ngoba ngeke ngize ake nje mhlambe ngenza igobongo. Ngithatha inkukhu, athi inkukhu iyadliwa. Kunjalo. Ngiyayinquma ngifaka igazi, ngifaka inyongo. Okay. Ngiyabooster nje lapho. Ngathi ngiyabooster lapho. Kuya ukuthi ngifunani. Yebo. Kukuningi ke. Mhlambe wena uyalwa ufuna ukuba umuntu nje impela noma obalekayo. Obalekayo noma wemshikashika uyazazi wena ukuthi mhlambe uphila kanjani vele yabo. Senyazi ukuthi yini ebamba ingadedeli awuklebe. Udedeli phela uklebe uma ubambile. Bamba usuthaka manje na uklebe. Sengithaka imithethile phela ngifake mhlawumbe amazipho kaklebe. Kuya ngokuthi kodwa ngenzani. Omunye umuntu umfoka Khoza uzothi wahlukanisa kanjani ukuthi lento ozongiboostela ngayo isilwane lesi esihambisanayo
nethongo lami isilwane lesesihambisanayo negceke lakithi Lakithi. njengoba ubalula inkukhu ukuthi nasegobongweni izilwane ziyasebenza uyayithatha inkukhu ufaka inyongo yawo phakathi Kunjalo. Ngiyabooster. uzothi komunye mina ngazi ukuthi kunezilwane ezingangena ekhaya ezizothi mazingena ekhaya bese zidala umonakalo wena uyakwazini ukuhlukanisa mawulekelela umuntu okuthi lesilwane ozombhoostela ngaso lento ombhoostela ngayo akazuthi mase efika ekhaya bese lento ifika idala inkinga iphambane nomsamo yeah angithi phela mkhulu ingakho kokunye siyasibe nokupopola uyabona mkhulu imithi iba semabhakedeni ezinyangeni Yeah, iba yeah. semabhakede khona into okuza ujazi wena uthenga akikho konke othi uma ugaya usukufaka amathambo usuyagaya ufaka amathambo usuyagaya ufaka icubu usuyagaya ufaka amafutha ezilwane okunye nje uthothi imithi ihleli nje lapha amathambo ahleli lapha ezinye icubu ihleli lapha angiwasebenzisa amaphathi abantu icubu zabantu angisebenzisi angilokothi nje ngidlalele kumuntu Yeah. so ngaleyo ndlela ngichaza ukuthi mina ngisuke ngizozwa ukuthi ngizobona ukuthi lo muntu ngalithatha leli thambo ngifake la ngalithatha lokho ngikufake la yabo kodwa bese ngibuka ukuthi ihlozi lakheke lizohambisana inako ngoba phela akuhleli konke ndasihlale sigaya sifaka amathambo kunjalo ngizwa kahle mfoka khoza la ngokolwazi enginalo mina njengempunga yesintu Yeah. nginolwazi oluthi abantu abasebenzisa izilwane bazisebenzisa ngendlela ezahlukene abantu abanezilwane banezilwane ngendlela ezahlukene kunomuntu ofuyile onomkhovu zonke lezo zilwane lezo ezifuyekayo onenyoka zonke lezo zilwane bese kuzoba khona umuntu onomkhovu kodwa owumoya shuthi uthathe ini lapho icubu zakhona wawufaka emthini sekuumoya womkhovu sedonsa ngomoya womkhovu khona nomkhovu uphila uqinisile mkhulu iyahlukana nemkhovu kuthiwa khona oneselilodwa uthiwa uphiyano oneselilodwa la akaze ngiyibone imkhovu kodwa ngihamba namadoda ngiphila nabantu impela abagaya abayihamba indawo nami bengithinte bengikhulisa nangokumbuzo mfoka khoza njengoba labantu laba bobabili banezilwane kodwa izilwane zabo omunye ziphila enyameni omunye ziphila ngomoya phela uyabona ngoba bakhona abantu abasebenza ngomoya wezilwane lo muntu mina ngiyakwazi ukumuzwa noma enezinto azinikezwa izilwane angiphathi kona masike sahlangana sahlala kanye nawe ngakuzwa ukuthi izilwane zikhona la ngistrong hayi ngakuzwa mfoka khona ngakuzwa yabona ngosuku lokuqala nje ungena la ngakuzwa ukuthi le ndoda le iyasigaya izilwane ngiyayigaya mina mkhulu phela mina mkhulu ngaphekwa netshela futhi waqala ngibhukuda nofish ngiphume ngiphila awu madoda ngingwenya nje futhi angisabi lutho akekho umuntu engimsaba yazi ukuthi mina ngiyeninto mina akekho umuntu engimsaba emhlabeni ongathi nje hayi usibani mami uyangisaba ngisabi umuntu mina manje nangokumbuzo mfoka khoza umbuzo enginawo uthi kulo muntu lo ofuyile yebo nalomuntu lo ogaya amathambo bese azivuse ngokomoya imuphi phakathi kwalabo bantu ongathi wena mhlambe uhlambulukile noma bayifana labantu laba awubayifana okanye mfoka khoza ngiyibeke kanje umuntu osebenzisa izilwane usuke ehlambulukile yini mkhulu noma kuya ngokuthi iziphi izilwane azisebenzisa kuya ngokuthi iziphi izilwane azisebenzisayo mina mkhulu nje ngithi ngokwami nje uma ngibuka yabona into umuke wafika wayisebenzisa nehlozi lakho shuthi la ivuma yakusebenzela wayincoma futhi uthi yes yangisebenzela lento le ngiyawubona umehluko ihlambulukile leyo nto ethongweni lakho ngoba phela ngimbethwa mina yithongo lami elingimbethe uma mina ngihambile ngajabona ke manje ngiyafuya nje kuthatha lokhu ngiyokubeka endaweni ethile mhlawumbe bese kuthiwa hawu uyadlula wenze 1 2 3 mhlawumbe emsamo noma ungenzanga lutho uzoyibona izinto zakho zenzeka uma kunezinto ezenzakala usho ukuthi lonto ihlambulukile ngendlela engiyayibuke ngayo mfoka khoza mina ngiyimpunga yesintu ngingathi hayi ngoba naku ihlambulukile kodwa ithongo lakho liyayithanda uyabona mina ngikhumbula kahle mfoka khoza kunenyanga mina eyake nginikeza ikhuba lelithile
hey lekhubalo leli ngafika endlini ngafika ngalisebenze ngilikhulumise yabo Khulumisa. kodwa kwangenzeka lutho engasuka ngabuyela emuva mangibuyela kuyona lenyanga ngafika ngitshela ngathi ayikeke le nduku onginikeza yona ayisebenzi le nduku ithule into enengihlanganisa kanti kuzongena omunye umuntu lana ungena ufika uphethe imali uthi hey lekhuba lokunginikeza lona elikanje ngibothi ilona lelinikeza lona wancoma wathi hey liyadlala into zami izivele zahamba kahle wathi buka wena ulisebenzisaka kahle kanti ngizothi mangilele kufika ikhehla lathi ikhehla lifuni lento le alifuni leliyakhulu lathi hey angilifuni lento ungaxabani nenyanga manje kunabantu abaningi mfoka Khoza umuntu ongaxabana nawe kanti yena ithongo lakhe aliyithandi lento omnikeze yona kunjalo kwesinye isikhathi limtshelile ngaphambi kokubeze kimi ngaphambi kuyena ufuna hayi kodwa ke phela lapha na kwa siyaphoqa lapha siyakwazi ukuliphoqa lize lithande into ake singene nje entweni yenhlanhla mfoka Khoza ake singene entweni yenhlanhla ngoba izinto eziningi izenhlanhla zinazi izilwane kakhulu yabona into nje kuthiwa nje le izokuwinisa into yokuwina into yenhlanhla ngoba inhlanhla mina ngazi ukuthi isabelo sethogo kodwa uma inyanga isizokunikeza into yenhlanhla kungabe mfoka Khoza ikhona yini into yenhlanhla ngempela engenayo into eyisilwane ikhona mkhulu esuke igayiwe nje njoba ngishilo ngathi akukho konke sithi masikugaya sikufaka amathambo kulomuntu ofikele egaye nje ihlahla nje igaye ufike uma ngabe usufikile nixoxa bese kukhela nje nge-teaspoon ethi hamba ekukhele ngespoon ekufakele enkomishini ekufakele kuma money banks ekufakele noma esiqoqoqoqoni esithile kodwa khona utho zimpande nje kuphela zimpande amaxolo bese ethi hamba omunye umuntu uzoba nentshisekelo okufisa ukwazi ukuthi ngikubona ngani okwenhlanhla okunezilwane uthola ukuthi wena ihlozi lakho alifuni into enezilwane ake sithi mhlambe mfoka Khoza naku uyahamba ngiyahamba mina ngiya kumfoka Khoza ngofuna into yenhlanhla empangeni kunjalo mangifika kumfoka Khoza abese nginika lento yenhlanhla mina engingazi lutho ngizohlukanisa ngani ukuthi lento yenhlanhla nginikeza yona angathi manje usenginikeza into enezilwane enamathambo ezilwane enamafutha kwesinye isikhathi abanye mkhulu lento mkhulu kusafanele siyikhuluma wathinta enye indaba okwesikhathi angazi ngizolubeka kanjani lolu limi kodwa ngibengixolele abafowethu nodadewethu nomama nobaba nogogo nomkhulu laba abaphila nebala leli beze bebabulala emkhulu bethi bayabacwiya ngoba bangabantu benhlanhla ayikho leyo nto leyo into engekho kumele siyikhuze sizinyana kunjalo kodwa akuthola ukuthi usufikile kanye wazi wathola nento efakwe icubu zabantu abaphila kanjeya mkhulu ngingathi mina indlela phela yokubona mkhulu yikho kuyethongweni ufika ucela ithongo lakho ngaphambi kokube uye kumfoka Khoza ucela ithongo lithi ngikhanyiseleni ngiyahamba nyokumkhulu Khoza ngicela umkhulu Khoza enginikeze induku enhle ezohambisana nani mathonga kithi vele phela nina mathonga kithi benisebenzisa imithi enezilwane kodwa esikhathini samanje angazi noma kuyavuma yini madoda ake ngihambeke ngoba mina ngibhizi ngo1 no2 no3 no4 no5 kodwa ngiyabona ukuthi ngicela nje ukuthi nami ke ngiyithole phela induku engizosebenzisa Mfoka Khoza lento ake ngiyibuze kanje nangu komunye umuntu uzokuzwa uchaza ngaleyo ndlela uyabo mkhulu useyafika mhlambe lapha unikezwa into nje ibhodlelana kuthiwa le bhodlela leli elinhlanhla kunjalo linamafutha phakathi linenzika phakathi inzika ke mkhulu kuyenzeka kube inzika eyamathambo zimpande zicube ezithile mhlambe ezane futhi zeyilwane kungabe mhlambe Mfoka Khoza le bhodlela leli ke engizonikezwa lona ngizoba nesiqiniseko kangakanani sokuthi njengoba kuyibhodlela kunamafutha nenziko ukuthi akukho kwesilwane amafutha phela mkhulu awezilwane okusho ukuthi uma mina ngofuna
usizo bese nginika into enhlanhla enamafutha angazi nje lapho ukuthi sengisebenzisa isilwane mina hayi nesilwane nje mkhulu usebenzisa isigubhu kahle nakuba kuyibhodlela hey wemkhulu ake ngifaka ama spices ngoba madoda ngisho ukuthi ngadala kangenye indlela ake ngikutshele mkhulu angazi noma ke kuphendulekile yini ngiyakuzwa ukuthi uma umuntu ethola ibhodlela ekuthiwe lenhlanhla akahlukile nomuntu onesigubhu ngoba phela emkhulu kanti phela kunamafutha la kunamafutha ake ngikutshele kanjena impendulo yalapho ubukubuza phela lapha namkhulu usebenza ngethongo lakho uma umuntu ukuthi ihlozi lakho liyivumile lento leyo nduku leyo mina angikwazi ukuthi ngizothi hayi leyo nduku isuka ibheda cha induku ihambisana nehlozi lakho kodwa ukuze ngithi mina isigubhu leso ake ngikusikele nje kwelenqwele isigubhu mkhulu sifakwa amafutha ezilwane sifakwa amathambo njoba uthi ibhodleleni kunenzika yebo kufakwa impande lezi kuphela umehluko esigujini ke kodwa kuyinto eyodwa uma ngikhanda isigubhu ngikhanda ibhodlela zonke induku esesigujini ngayifaka ebhodleleni kodwa ngizofaka ezincane kancane nebhodlela yebo esigubhini ngizofaka kuthixaxa ophondweni ngizofaka kuthixaxa okhambeni lo lweplastic ngizofaka kuthixaxa uma ngifaka lapho ake ngitsheleke imfihlo omkhulu yabona namhlanje ngidedela imfihlo isigubhu mkhulu siyadlula ethuneni siyadlula emanzini mhlambe omunye umuntu uzobuza ukuthi kungabe lezi gubhu lezi zehlukene yini esinjani esizodlula ethuneni noma yonke into eyisigubhu ethiwa izodonsa izodlula ethuneni akuzozonke edlula ethuneni angizazi futhi uma ngabe usinikezwe inyanga ngeke ngiyazi mina ukuthi sihlule kuphi kodwa sengiveza mina imfihlo isigubhu siyadlula ethuneni siyadlula emanzini siyadlula olwandle siyadlula kwinhlukanandlela nebhodlela mkhulu liyadlula ethuneni liyadlula emanzini liyadlula olwandle liyadlula kwinhlukanandlela ngathi manje liyavuswa kanjalo nophondo luyadlula ethuneni luyadlula kwinhlukanandlela luyadlula olwandle luyadlula emanzini luyadlula lapho lovuswa khona kanye nani nokhamba ingakho ngithi mina inyango suke ithi uthi mfoka khoza wathi isigubhu nebhodlela into eyothi besithi hayi isigubhu sijulile ayiphendula ngalutho kuyafana ubabona behlola kangaka nje nako TikTok nako YouTube bahlola ngamabhodlela igqabe engaka abayinikezwa kwathiwa bahambe boyigcaba beyifaka egazini noma inyanga yathatha isigubhu ngesikhathi ikhanda lento le yasithatha afika sigqibe ethuneni uma ubuya wena uzofela ukupotshozele lapha wena waza unalwazi ubona noqeqebulo uyahlola kanti sekuvuswe umoya othile usune spoke phela uyazi ukuthi omunye umuntu mfowakhoza uzoba nentshisekelo yokwazi ukuthi esinjani lesi esidlule ethuneni ngabe mhlambe yilesi ekuthiwa esenhlanhla yilesi ekuthiwa esomcebo yilesi mhlambe sokuhlola esinjani noma isiphi mkhulu isigubhu singadlula ethuneni esenza into ethile singadlula kwinhlukanandlela singadlula emanzini singadlula olwandle uyabo singadlula lapho kuphithizela khona ini na abantu yini ke nebhodlela futhi liyakwenza lokho nophondo uyagqiba zonke lezi indawo lezi uma uthanda kuya ngokuthi ufuna ukuvusa ini kanjani ingakho ngisamile mina ngithi isigubhu nebhodlela into eyodwa okusho ukuthi umfundisi lo onamafutha lawa abawasebenzisa emabandleni kuthiwa yini lamafutha ama-magic oil emabandleni ziyigubhu lezo madoda amafutha laba owathola bewafake sebabrandile bafaka amagama beze bewaqamba amagama ezinye izinyanga zibe igxeke igubhu kushuthi kufana nokuthi wena uma ukhanda lamabhodlela ufaka lamafutha ufanele ukuthi ukhanda isigubhu esincane isigujana okusho ukuthi zonke lezinyanga lezi ezinika abantu amabhodlela babanike isigujana ingoba sebeyazi ukuthi babaleka nga kodwa kuyenzeka futhi bona laba babebanikeza izigujana uthola ukuthi unento yakhethile ayidlulise emanzini ayidlulise olwandle wabe sezomchathazela usebrandile kahle ibhodlela lakhe leli selinegama seliya trend ukuthi hawu kuya trend isigubhu esincane lesi isigujana
Mfoka Khoza sesizoya ngasemaphethelweni. Uma ngine tuck shop bese ngifune into mhlambe yokubooster njeka nasi isigubhu. Khona inkulumo yakhe engangayizwa uthi isigubhu asiyilethi imali. Cha. Kodwa udinga ukuthi ube nebusiness isigubhu ukuze sikwazi ukuthi sidonse abantu abazofika bezospend imali. Kunjalo. Manje ke Mfoka Khoza umbuzo ke la uthi uma mhlambe ke manje ngiboostile mina akuhambi yini lento ibuye iphele okanye akuhambi yini lento ibuye ifuna ukungishayela imithetho okanye lesigubhu lesi kuyenzeka yini lezi zinto ezifakwe phakathi nendlela esizihambile sodlule ethuneni ukuthi kusasa kugcine kuba nemithetho ethile nemigomo ethile. Imigomo omkhulu ingaba khona kuyothi ngoba phela nami akuzona zonke mina ngazi igubhu zalapha ekhaya enkanini kwamthatha uga inkani kazothembeni kwazonditshela mkhulu abantu kubela abantu ngonyaka ozayo bengasatholakali lapha bengiyahlulisa nje ngizongena ngopotsho futhi ngizosho ukuthi angisatholakali lapha mkhulu abantu bazobona enye into ngonyaka ozayo. Yini lengaka Mfoka Khoza lokuyibabaza ngonyaka ozayo bazobona bazobona enye into khona into abazoyibona ngonyaka ozayo. Abanye baqamba amanga bethi baphethe isadawana besho bephethe inhloli. Mina kodwa khona bazokubona kodwa hayi isadawana. Cha inhloli bazoyibona. Yini abasuke beqamba omuzi ufuna ukwazi ukuthi yini inhloli. Inhloli uma uyibheka kuyigundanana okuncane kodwa kunamefa athi awube njengama akanje amancane njengengungumbana amancane okokuphakamisa nyalibalekela igama lokuthwala abantu abangxolele elokuthwalisa nyalibalekela okokuphamina ngithi izinto zomuntu ngeke ngizenze zithi yabo ngiqale phansi ingakho ngiyethu ngithathe down ngingelutho qhubeka Khoza ubaphakamisa. Akwenzeki ini Mfoka Khoza umuntu umphakamisile ake sithi mhlambe nangu lo muntu useyahlola ngendlela angayiphiwe usehlola ngalento yakho umcabe ngawo uBhanjira akwenzeki ini mhlambe aphuphe bayaphupha labantu balezi zinto lezi siyabazi phela thina labantu laba nje bezinto eziyifake yebo bona bakhona emehlweni abantu bayaheha kodwa into yabo uyayibona ukuthi lento le yenziwe yabo nje thina esinalo moya mina uma ubheka kunazo izilwane mina hayi mkhulu awunazo hayi lutho awunazo noma mhlambe phela usho ukuthi ukwasebenzisa induku phambilini shuthi wayihlambulula ngendlela oyihlambulula ngayo ngakuhlambulula impela wahlambulula ngendlela uthi okhokho mina ngangithi ngike ngibonge bona mina mhlamba ngabe nginazo nami izigubhu uyabona ukuba impela okhokho bami abazange baphakame ngoba ayikho into engiyithanda njengomuthi mina mkhulu umuthi nyawuphila futhi kanye umuthi nyawuphila mina umuthi ngiyawuphila umuthi mina ngihambe kuseni mangithanda ekuseni nocelemba wami negeja lami nesped futhi ke Nkosi yami uNkulunkulu ngiyambonga base nginanemoto nje even mkhulu asenye kunendoda yale ewinene izophawula la kwesinye isikhathi ngeke ngifikelwa zinyembezi ngeke ngizwe ngifikelwa zinyembezi uma ngicabanga into engayenzelwa ile yandoda angazi kanjani ngafika ngadeposit imoto komunye ubaba wanganginikeza kanti mina ngidila ngine-box store njengamanje nginendawo yezinkukhu sizodlula nje build right sengiyaxoxa nalo baba lona uthi hayi mina ngilinde wena linde mina ngizokubona mase ngiright hayi ngithenga ucingo ngiphume ngihambe ngimcela ukuthi akahambe ungithenge ngibambise ucingo lapha ngibuye ngilubeke la eplazini lami lezinkukhu sengiyamtshela ngithi mina lento nje ukuthi ngizoyibona nje ngikweleta u11,000 le manje leli van ayifuni nalithi angilethe imali yayo yonke uyazi mkhulu awuphelanga u3 days wathi yazi kade ukafika vele nefamily yakhe ekhaya kanganguthi mkhulu ingane yabi yadonsa ejele icala baye bethi umuntu engabanika wona wecala wawunzima kakhulu lo muntu ayoshaya life sentence kodwa wathola 8 years
engayithola ngebail ngokuthi ngenza into mina Yeah. ngenza into emsamo angazi mkhulu bantu bakhala ngani ngoba sifike senza izinto emsamo mkhulu singaphethe manzi singathandazanga senze izinto zenzeke yini ungene kakhulu leyo kuthandaza namanzi ugadla ngakumina cha kuyasho nje Uyazi mkhulu ukuthi, singaphethe sawuti uyazi ukuthi mina ngamanzi mina ngifike ngichele kabili nje zibaleke zonke lezilwane zakho kanti phela mkhulu isandla silapha kunjalo isandla yabona mkhulu isandla uma bethe futhi nalabo abangisingethe bethi hayi ngisho ukuthi phela kangithi akulula mkhulu ibaleke ezibaleka lezi zokuthi benyothakatha yeah hayi kama uyothakatha kodwa ngisho ngathi umuntu keke uthi uchela ngamanzi ngoba nakho ufuna ukuyiphuphisa ngenhle ngisho ungawalanda kupha amanzi le ndoda lo baba lona vele ethi uyazi ukuthi isikade sikhuluma la nomama wasekhaya nje nomndeni sicabanga ukufakela u12,000 man akaze ngiyenze lutho omkhulu engabiza imali kubone kangaka ngathi manje noyifuna nini le mali bathi mkhulu siyakupha madoda yazi mkhulu ngathi ngiyikhipha ngathi nje ngithi ngimtransfera ngathi ngicela sihlangane estation ungiphathele imoto yami webaba ngangifika ngangumnikeza ngangithathele imoto hawu ngathi hawu ufisho omkhulu lo wani madoda ngisho yabona namanje indawo engavula kuyona mina isigodlo sewinen uma ngathiwa nje ngifuna ukuvula isigodlo ngoba anginaso isigodlo kogoli kuphela kodwa nje indawo engingasho ngithi ngiyasivula isigodlo ngasivula isigodlo ewinene kulo wamndeni lowa ngivule nje noma ikhemisi mkhulu ngiyabonga nje kakhulu sengathi nabo umfoka Khoza into zabo zingahamba kahle njalo zecula naye lo esasimsiza ngoba nawe uyasho ukuthi uma ngibuya mina ngifuna ukuyibona le ndoda namanje uyasho ukuthi angimazi umuntu ningitshela nithi wenza 1 2 3 kuvele mase kushaya usuku sengifika lapha la kuvele ngeke ngisho ibhida ngisolide yenzeka asingasageqa amagula umfoka Khoza amen mkhulu elakho lokuphetha lithini abantu uma bekudinga abantu uma befisa ukuthola olunye ulwazi mayelana naloko besikukhuluma bakuthinta kuzona vele inombolo lezi abazibona uzivela kunjalo utholakala kuphi la utholakala ngitholakala empangeni engwelezana ngicathi unyaka ozayo mkhulu awuzukuphela ngiselapha lapha engwelezane ayikuba yiphutha uma uphele ngisalaphela lapha engwelezana abasayithandi le ndawo eselokishini ngenhlahla futhi khona indawo kuthi ngoba nomndeni asikaqedike kahle zonke izinto inombolo yami le yebo le sekuqalene ku-MTN ayisasebenzi sekusebenza le evote yona lena evela la yebo cha ngikhona nje futhi ngihlele ngikhona kodwa umuntu efone noma yinini uma engidinga ngisho kuthiwa seyivuliwe ikole efone noma yinini ngizozama ukubuyelekela kuphela umuntu engafoni ngocingo lase office lakhe noma lapha asebenza ezama ukungithinta eceleni bese ngimtshela ukuthi hayi uzongithola ngasikhathi sini asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi uthathe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV le number lokuzibona sivele screen sakho ezakhe umfoka Khoza mawukuthi kukhona okuthile ongafisa ukuthi akulekelele ngako noma ofisa ukuthi akucacisele ngako uzokwazi ukuthi umthinte kuzona le nombolo ake sithi ke nje Impunga I was on